Ngizothanda ukubingelela iSouth Africa yonke. Lo khulumayo Ijong'Elihle lakwaZulu kwaNongoma oSuthu enyokeni ebukhosini mawuthanda. Ngifuna nje ukunizwisa ukuthi masikhuluma ngomdlalo wesiginci noma sikhuluma ngethalente suke sikhuluma ngani. Angigabe ngasiginci sodwa. Nasemlonyeni ngikhona. Mawufuna ungizwa ngizoyibiza nje inombolo zami uyicela ingoma. Ngifisa ukuthi ngathi le clip ingafika kuzo zonke indawo nasey'nkundleni zokuxhumana. Ngebezwe abantu base South Africa ukuthi isikhona ke inkunzi yangempela noma isabhongela ehlathini kodwa nizoyizwa njengekudala lensizwa yakwaZulu enekhono lesimanga. Lensizwa ishaya isiginci, ishaya ubasket, ishaya ikeyboard, idlala inkositini, ikwazi nokuyirecorda, idlala ama-drums, i-lead, i-back, i-compose. Ishaya yonke nje into ekhona nje makuphathelene no-music uzoyithola phakathi. Angigxilileke kakhulu lapho bafowethu ngila esiphiweni nalapha ethalentini. Kunomehluko-ke phakathi komuntu odumile oshaya isiginci ngoba usheshe azwakala ebantwini. Nomuntu oshaya isiginci kakhulu ashayela ukuthi isikhalele phezulu nomuntu oshaya nje isiginci lokho okunormal. Mangabe umdlalo wesiginci usazi kahle isiginci awusithethisi kakhulu. Udlala nje kahle ukuthi singene kahle endlebeni zomuntu zingaphazamisi nemizwa yakhe intambo. Ingabe usumrasela umbangela umsindo. Lana ke bafowethu ngifuna ukunibonisa umehluko ngandlela zonke ukuthi njengoba siculosho nje behlukahlukene bebaningi. Kunezinto eziyimfihlo lapha esigincini. Njengoba nibona abantu nje abaningi bebanga umsindo ngokudlala iginci. Thina ke singabantu abangafuni ukukhuluma. Ngizonidlalela ingoma yaKhuzane ethi Isihlahleni samavukane. Le ngoma ngizoyiqala ngoshuna amantombazane ngigcine ngendlela eyidlalwe ngayo. Okusho ukuthi ngizoyidlala koshuna ababili iyodwa. Ngifuna ukuthi niyilaleleke. Mawuqeda le clip ukuyilalela uyayithatha nawe idlulisela komunye. Ungakhohlwa ukumtshela ukuthi umshayi walesi siginci insizwa yakwaZulu edume ngeJong'Elihle nesazoduma ngeJong'Elihle. Awulalele. Njengamanje ngidlula sengiyidlala lapha eyidlalwe khona ke manje njengoba injalo ulalele kahle namaface ukuthi athini. Inamba yami ke ithi 082 69 67 155. Ulungile. Kampela uNkulunkulu wanginika umshado wokusolana lona walusizi malo. Kampela
uNkulunkulu wangipha umshado wokusola maha lona kalingisizi ngalutho ngashada impela uNkulunkulu wangipha umshado wokusola lona kalingisizi ngalutho sengize ngacabanga lokuthi ngibisoshefu wokusola lona kalingisizi ngalutho sengize ngacabanga lokuthi ngibisoshefu ngobisola miyaha lona kalingisizi ngalutho ngakani impela uNkulunkulu wangipha umshado ngobisola lona kalingisizi ngalutho ngakani impela noma sengafa mina ngobisola lona kalingisizi ngalutho ngakani impela noma sengafa mina ngobisola lona kalingisizi ngalutho ngakani impela noma sengafa mina ngobisola lona kalingisizi ngalutho sengize ngacabanga lokuthi ngibisoshefu ngobisola lona kalingisizi ngalutho sengize ngacabanga lokuthi ngibisoshefu ngobisola miyaha lona kalingisizi ngalutho ngakani impela uNkulunkulu wangipha umshado ngobisola lona kalingisizi ngalutho ngakani impela noma sengafa mina ngobisola lona kalingisizi ngalutho ngakani impela noma sengafa mina ngobisola